Hi guys, so I had to mute the sound because of copyright. So Umahu, she went live on TikTok and she was singing the song engabe ngakwenzani isono sami wangishiyelani yabo ngingalindele yabo lelo culo lelo. So she was singing that song and people were busy commenting. Sefikile umkhwanazi buka lo uthi allegedly ngithi asiwuvale umlomo. Uyazisola isono sakho kodwa nalama comments akhona ayashesha. Until our first time seeing her live, this is my lesson to stop envying people's lives. Uyidlile imali. Ay shame. Hey, uzizwa kanjani ngemali? Iphara lento uthi lo uyazisola. Ay shame. Uthi lo hayi thina siyakuthanda. Madlanga. Waze wavelelwa uMahu. Bathi wena njani. Sisi imali tu. Uyambona nje ukuthi uyaphazamiseka manje because she's busy singing and she's busy reading the comments. Yabona guys, they were coming for her under the comments. Wagowa ne khulumani thindo. Ulimele ngempela. Ayini. Guys, nobathathu. Hayibo kanti ninjani South Africa naze namudilika uMahu Nkosi yami. Ay shame. Anyway, uthi lona wena uzizwa kanjani? Ay shame. Angazi nje nami ukuthi ngihlekani ngoba le ndaba ayihlekisi. Isono phela lesi. Yazi uyambona ngisho ebusweni ukuthi shame uMahu. Uyambona nje ukuthi uyacula kodwa amehla akhe lokho ifunda ama comments and uyambona ukuthi she's not okay. I will stop singing and cry. Yeah, me too, shame. No, I'll just end the live. That's it. Shame uMahu, she's strong. Bathi uzizwa kanjani ngemali? Nkosi yami, wazovelela uMahu. This one said, I was worried she was going to sing the comments. And her eyes, like they were reading, you can tell that she was reading the comments the whole time. Shame. She's very brave. Oh my gosh. Yeah, she is. Kona Othe Nandi Papa 2. Oh, I saw that one. Guys, South Africa. Ay shame. Uzizwa kanjani sekonakele? Uthi nje lo ubuza thina. Hi guys, niyahlekisa shame. The comments and the song matches. Guys, I don't know how many times I watched the video. Like, I shame. Ave enephimbo elihle. Oh, I love her music. I love her music. I love her. She's gorgeous. She's a beautiful woman. Love her so much. Love her music. Uthi lo yini emlimazayo? Ama-tax wethu. Hayi bafethu kahleni bafethu. Uthi lo khonothe yazi bengithi usebenza kanzima sis. Guys, uMahu usebenza kanzima vele sonke siyakubona lokho. She's booked and busy. Ubusy nje. Usebenza kanzima. Manje isono sakhe yini ukuthi angajoli nendoda ebroke, ajole nendoda enemali emspoilayo emuphi imali. Icala lakhe ilelo. Anikahleni bafethu. Sonke nje siyazi ukuthi akekho umuntu ongayithandi isoft life. So manje lento ukuthi lokho sibahlasela ke manje as if what if guys babengazi ukuthi imali iqhamukaphi? What if babengazi ukuthi imali intshontshiwe? Phela yabo labo bhuti abanemali, like you can't just be asking like ama-questions amaningi ukuthi like how do you make your money blah blah blah. Umuntu will tell you ukuthi I'm a businessman and that's it. You know, if you property, you should say no, I'm into property blah blah blah, I'm doing business. Ngeke lokhu now ufuna chaza into eziningi ke manje. So what if ogeli babengazi like for real ukuthi imali
intshontshiwe guys. So manje mina ngibona ukuthi ungcono nje ukuthi sibayekeni bafethu bayiqhubele nempilo yabo. Umuntu owenza into wrong already busy lapha ema-courts. So girl guys, asibayekeni ngempela. Mina ngisibona nje isidingo sokuthi silokhu sibahlasela. It's not nice. Ngaze ngakulanda. Let's move on. Uthi lo awusazi kanjani isono sakho sisi. Bafethu yabo nje kulama comments nje bebe busy noma who. Hayi cha bebephi kwakhe shame. Hayi shame bandla. Uzizwa njani ngemali ye-country? Uthi lo isono sakho ukudla imali ye-Eskom. Hayi guys mina ngisazi ukuthi ngithini ke manje. What if she didn't know? What if she didn't know? Come on guys. She looks so stressed. Shame. I feel pity for her. Yeah, shame bandla. Uyabona nje ukuthi she can't even hide it. I feel sorry for her too. Anyway, that's it for me guys. Thank you so much for watching. Please share your thoughts under the comments and I'll see you guys on my next one.